Futhi kuzomela ukwamukele na ukuthi ngikhona. Nisithembu sagugu. Kuzomela ukwamukele nje nawe lokho. Uyazi ngikwamukele mina. Hayi bombe lo mgidi. Futhi sengamukela nawe. Futhi sibathathu manje. Ufuna ukwenza nazo nanga kusoconga nje ngo2 seconds. Ayikho lento lokho uwane imdedele kancane lo mfana kusizwana naye. Uyayizwa kumanje hayibo. Akunyathela nje. 2 seconds. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba ubhuti wami la eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe kodwa manje asebenzele izinto angayi-understand. Ingakho esela ekhetha ukuthi okay akavela ayilandelele kahle lento lezi zonke impendulo ayifunayo nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi ayithole khona kungesikhathi esinganani khona namhlanje. So ke yasimuza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila ujazi. Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Ngukhongisa. Ya, nje ubusubuzile isibongo sami ngakamngoma. Suka khona la eAdams. So nginomuntu wami engimthandayo la uGugu Khumalo. Ya. Sesineminyaka nje emithathu. Sibonana noGugu. Ya, si right futhi. Nanihlangane kuphi? So mina naye we just met him all. Okay, gallery. Galleria mall there sabonana khona then we took it from there. Oh, okay. Mhlambe mase kuthi uyamchaza nje usisomneconsi noma unenhliziyo enhle noma mhlambe umeyikwatile lenhlobo le saphaza yonke into nasendlini phihlize kwasana noma uyayithulela nje. No sisi nje right. All right. Akazwani sibhebhe. No. Oh, all right. Ashuthi ke singambeka kulabo besifazane bacishe bafane nami. Ya, ukhuluma ngezenzo nje. Ukhuluma ngezenzo? Ya. Awu akeve engozi umuntu okhuluma ngezenzo ongaqali akuvusa kuphaphamise ngomlomo oqala uthi uyabona usenza something akeve ingozi kuwena lo muntu. Unako phela uba ingozi kodwa nje masumjwayele umuntu wakusuka sumjwayele. Mhlambe iziphi izinto ezinhle nje oyikhumbulayo enenzelene ezona noba uthu ku relationship yenu? Yo kuningi singikhumbula nje kuningi. Ama birthdays omunye nomunye beniba ndawonye. Kuningi nje. Okay. Manje inkingi ikuphi ke kwenzakalani yini lo ongayi-understand kahle ngaye move nje? So indaba yakhe iqale last year. Okay. Iqale last year late. Meqale ufuna ukujoin i-gym. You know ukuthi abantu besifazana bathanda imizimba emikhulu. Yes. Iqale last year indaba yakhe methi ufuna ukujoin i-gym right ke. Umuntu wami nami ngiyamthanda ngiyafuna phela nomzimba yabo. Yes. Ya. Khona nami ngizohlala ngibona into right. Okay. So iqale lapho ke indaba mefuna ukujoin i-gym. Right ke sivumelane kahle. Ajoine ke gym aphinda abuye futhi achaza ukuthi lapha e-gymini kuba khona abantu abama personal trainer. Okay. So ke ya wayithola ke personal trainer kwayinto enjalo nje. Ya kwaqhutsheka kwajinywa lo mjini. Mhlambe wena uyamphelezela ema-gymini noma uzwa ngaye nje ethi hayi sengiyahamba futhi ubone ngaye sebuya. Uyangibona mfethu nami nginasikhathi sokuya ema-gymini. Uyangibona angiyana nje ngisho ukusondela ngakhona. Yabo? Umuntu ema-gymini uthatha isikhwama sakhe ashona e-gymini. Ubone ngaye sebuya. So ubona ngaye sebuya endlini. Mhlawumbe ubejwayele ukuhamba isikhathi singana nje. No lento yabo umuntu mebuya emsebenzini athi no uzodlula e-gymini but around 6 to 7 usekhona futhi. Hayi ukuthi abuye emsebenzini aqale endlini uyimaye e-gymini. No uqale e-gymini mephuma nje emsebenzini. Yes. Umuntu ohlezi nje ehlelekile impilo yakhe ukuthi mayiphuma emsebenzini e-gymini then from e-gymini aye endlini. Nihlala nonke? Yeah. Okay nina umntwana? No. Hayi kwamanje. So ubambe kanjani ukuthi khona inkinga ese-gymini entsha ke manje lo ola nje obuzoyilandelela kabanzi? So kuqala kwami ukubona ukuthi hayi ngeke uG khona into engasekho right. Qale ngabona ukuthi no man lo muntu bebuya kahle la ngabo 7. Yes. Yabo ubuya ngabo 7 kuyaba manje seyaqala uba nenkinga zokuthi uyayazi traffic and stuff. Kanti ngekho prior. Yabo? So manje seyivele play imoto eyiningi kangaka yabo. Okay. So and futhi ke bewumuntu ongenandaba nefone kangako. Bengimuntu ongenandaba nefone kangako so ngaqala ngabona the interest asenayo manje. Ngefone ukuthi no man ikhona into engekho right. Kahle ubukwazi ungena efonini yakhe nanoma kanjani? Luckily sasiqale kahle into yethu ukuthi umuntu uyakusebenzisa ifoni yomunye. Okay. Kodwa manje useyakuvimba. Noma engangivimba ukuthi uyatshengisa ukuthi uyangivimba but uyabona ukuthi isihlezi ingakuyena yabo. So
mangithola ithuba ke lokucheck Okay. uyazi nawe uyakwazi ukusnitcha in mangithola ithuba lokuyicheck ifone how nangu lo muntu engangitshela ukuthi yena personal trainer yabo uyena manje ababhizi naye Kwenzakalani mhlawumbe ngabe ubona ithombe noma mhlawumbe ubona conversation WhatsApp noma ubone nje? there are conversations Okay. yeah Ihlanganise ngazi ukuthi i-relationship thizeni. they are dating Okay. Mhlambe uke wahlala naye phansi usisi wamchazela ukuthi no sengibonile ukuthi ukhona omunye person empilweni yakho noma uthulile nje. no ngoba ngiyamthanda ngifuna ukuqala ngaye Oh okay so ingakhula. yeah I don't know la sabotage So njengoba usinikezile ke inamba ka Bhuti oyi-personal trainer kasisi sike sazama ukumxhuma samthola and samcela ukuthi akasondele kanene uzokwazi ukukhulumisana naye buso nobuso. So angazi noma wena ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi uzibuzele wena lembizo ofisa ukumbuza yona. I'm ready Ngimlande. ngikulungele ngizwe kahle ukuthi kwenzakalani. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke uBhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo uBhuti ongibhalelile ngala azofisa ukuthi ambuze yena ubuso nobuso njengoba sebehlangene boba 3. So ke asiza ukuthi ingabe iqiniso lizovela yini. Sawona kunjani? Unjani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. uBhuti wabasibonga? Wabloss. Blouse, ababa blouse. Ononcango waphela lapho. Oh. Oshinga. Oh okay. uBhuti mas Hayi angimazi. Yindawo waqala wathi Hayi angimazi. Shothi ukhona la umfanisa khona. Mhlambe ngiyamazi, mhlambe angimazi kodwa nje awusumuntu ojwayele ukunaka abantu. Angimjwayele. Okay. So njengoba ula ubhalile ngesimanga sokuthi ikhona lento angase understand ngoperson wakhe athandana naye owakhe wesifazane. So igama leshow lithi umfunani umuntu wami. So ngiyacela ukuthi mase khulumisana nawe imibuzo nombuzo azobuza yona ngicela ukuthi umphendulele ngokweqiniso. Ngiyacela. Asuza. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Uthe ublosa kangazi uzomkhumbuza. Uzakukhumbuza bafu. Awungangikhumbuza mfowethu. Yeah. Uyamkhumbula ngithi uGugu. Mamntongo. Yeah. Oh yeah. Imina umuntu wakhe. Ngaziphi mfowethu? Imina nje umuntu wakhe. Umuntu wakhe ngaziphi ngibuza. Sihlala naye endlini, sihlala sonke nje. Oh hayi. Sizwakala mfowethu. Even ngisho imali elinikana neJimini isuke ngala. Oh, hayi ngiyakuzwa mfowethu. Umuntu wakho kanjani? Understand ukuthi umuntu wakho kanjani? Umuntu wami nje intombi yami Umshadile. Cha. Oh. Asikafiki lapho kodwa ke sifuna ukuya khona ngakho phela ngifuna ukuthi ngizwe ukuthi nenzani nina kahle ngoba mina uthe kuwena senzani thina? The last time I checked wawuyi trainer angazi ku trainer kuphike eGymini noma utrainer yonke into. Hayi akuhlangene nawe mfowethu lokho ntathi ngibuza ukuthi njobe uthi uyintombi yakhe ngaliphi. Ngazi lo phathi umuntu uyamtrainer kuphela eGymini. Okay. Ingakho ke kubizile. Wena utheni? Ubhalele na kusisi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi wena utheni? Wena utheni? Angimbuzanga. Ngithanda ngiqale ngibonana nawe kuqala. Mina ngithatha kancane. Cha, ngithanda ngiqale ngibonana nawe ngizwe ukuthi yini kanti ngempela sikhokhela lapha ukutrainer noma sikhokhela ukuthi niphinde. Mfethu yabo into elula la kunconca uqale ngokubuza intombi yakho lo mbuzo loyo. Ngoba uthe kwaba isibongo mfethu? Umngomo. Wabani mina? Blouse. Okay, ikhona into engangivimba ukuthi ngithanda uMamntongo. Ayikho. Ngizelweni la. Yo. Ngicabanga ukuthi mfethu umuntu siswami umuntu engamhlonipha mina ukuthi ngithanda intombi. Umuntu othi mhlawumbe umfazi wakhe noma mhlawumbe umuntu othi owakablosa. Okay, wena akaza kutshela nje before. Hayi, into engibizele yona la. Akaza kutshela nje uthi unomuntu. Noma ngithiwa kwangitshela mfowethu kodwa if sekukhona into ekhona phakathi kwami naye because ngicabanga nje ubungamshadile nje ayikho into ephathekayo ngathi mhlawumbe iyangivimba ukuthi ngithanda noMamntongo. Okusho ukuthi yonke lento yamachat engibonele yonke lento eniyenza nje right. Angazi mfowethu ubuza intombi yakho mfowethu yabo nje into ngibizelela ngiyiboni mina. Umuntu okumele abuxabana naye la mhlawumbe ngabe intombi yakhe hayi mina. Ngiyacela ukubuza mina Blouse. Nesikhathi singana nithandana noGugu? Uba uthe siyathandana.
indlela okhuluma ngayo ngikhuluma ngawo. nendlela nje okhuluma ngayo manje uyabonisa ukuthi cha ngizama ukucacisela umfowethu la siswami ukuthi iyiphi into engangivimba ukuthi ngithandane nomunye umuntu ukuthi umuntu wasekhaya noma umuntu oshadile yena kulezo zinto afika indawo. Okay ngiyakuzwa kodwa ke umbuzo wami usuthi niyathandana noma cha? Sinako ukubonana nje ngalento esibonana ngayo. Okay naqala nini ukubonana? Kona kunesikhathi manje kodwa siside kakhulu. Okay. Angithi uyayizwa bayabonana. Babonana kanti babonana ngemali yami. Hayi asibonani futhi ngemali yakho. Esuke ekhishwa kuthiwa kuyokhokhela utrainer nangu utrain. Asibonani ejimini kodwa kusala. Azi ukuthi sibonana ngemali yakho usho ukuthini. Kodwa isikhathi enisuke niphumene ngaso isikhathi sani semali yami. Kwaphela ukuze nihlangane nahlanganiswa ejim. Nahlanganiswa ejim yona yanihlanganisa. Naqala ke manje najola. Uyayibona sesinto engibizelwe yona la noma uyibona. Ngibizelweni la mina. Ubhuti kahle kahle ufuna ukucaciseleke ukuthi isithini story phakathi kwethu kwenu. Yes. I do understand ukuthi mhlambe ungabuza lo mbuzo loyo but okwamanje bese kuba njani ngibizele ukuthi uthandana nentombi yakho esingithandana wena wazi ukuthi njani bese kuba njani. Okay unawo umuntu ke kona noma lo wami nje owethu asho ukuthi owethu mfethu intombi yakho mekuwena nami intombi yami kumina. Uyayizwa ke eyakho Mike kumina yami nami ekabani ngani eyami kumina nami antatrain kumina intombi yami izwa lokho wena nawe mekuwena intombi yakho kumele uminda lokho wena ukhulume nentombi yakho nami ngikhulume nentombi yami asikho isidingo sokuthi ngabe sila manje. Okusho ukuthi ngiqhubeke ngikhokhela training ukuthi nina content zenzayo. Hey mfethu sanganelwa ke manje. Ayikho into ngibizele yona. Okusho ukuthi awuyiboni nje into ebizele. Ayikho into ngibizele yona. Siqhubeke sikhokhela training kodwa nina nibe busy. Manje ucabangani mfethu? Cha ngicabanga lutho. Wasukuma pho. Ngiyasukuma nje ngenze ukuthi ngizwe ukuthi yini ngempela ishow. Ukuthi anikwazi phela ukuthi kuthiwa ngikhokhela training ngikhokhela umuntu ozotrainer uphinde wena futhi udle umkami khona. Mawulele wena ulale ebusuku lobuhlanga video call ulele nje usukulaleleni. Uyayizwa ke bazi ba video callana ngisukulaleleni. Usukulaleleni. Ima nawe. Usukulaleleni. Ngisuke ngikubuka kumanje ungakalanda umuntu. Usukulaleleni. Awuthathi. Awujimi. Uyezwa ke awukwazi ukulanisa intombazane wena. Awukwazi ukulanisa umuntu esifazane wena. Uyayizwa kushuthi awukwazi uyalala. Uyayizwa kushuthi nisuke ejimini nihambe lokho. Esifazane babu active mejima. Wena lento yakho yokulala iyona le kwenza ukuthi sithathe intombi zeni niyalala too much nini. Sokusiza ke bhuti. Uyangisiza mawusho. Ngisiza kanjani? Yini ongisiza ngayo? Ngasikhathi ulela uthi usukulela uyakhathala ulale. Uyona nje ongisiza leyo. Uzokwenzana nimdedele kancane bhuti. Uyona nje imali nawe nawe. Uyona nje ongisiza leyo. Ngisiza. Ungisiza kanjani? Ungisiza kanjani? Ungisiza kanjani? Yini ufuna ukuyenza bhuti? Yini ongisiza ngayo phela ngoba ungisiza kanjani ngemali yami? Ngizofika sikhokhela wena uyatrainer wena sikhokhela indaba yamajimi bese wena futhi ujike udle. Weyinyoni nje uyalala. Awukwazi nokubhebha uyalala. Iyona nje awukwazi kwenza lutho. Okusho ukuthi wena umenza uyalala ngifela ngifonela ulele wena. Izwi yayizo bazi bafonela ngikhona. Nekwazi ukufonela ngikhona. Yes. Nya video callane lelo. Uzwe uyangitshela umbhebha kamnandi usuke ngikhona. Uyalala lo. Umuntu esifazane boy Jimini uactive kulele lo. On whose expense? Plosi. Uyazibona kodwa ngelinye ilanga uhlukana noGugu noma cha? Kuyoba phakathi kwami naye uGugu siyahlukana hayi ngale ndoda le. Usafuna ukuphinde uqhubeke naye? Uyi relationship yakho naye uGugu? Kufanele siqhubeke. Okay. Futhi kuzomela ukwamukeleke na ukuthi ngikhona. Nisithembu saGugu. Kuzomela ukwamukele nje nawe lokho. Uyayizwa ngikwamukele mina. Hayi bombe lo mgidi. Futhi sengamukela nawe. Futhi sesibathathu manje. Ufuna ukwenza nazo nanga kusoconga nje ngo2 seconds. Ayikho lento lokusuka nimdedele kancane lo mfana kusizwana naye. Uyayizwa kumanje hayibo. Akunyathela nje. Uzo 2 seconds. Ungisocwa ngokuthi ngalopho ungisabisa. Ungisocwa ngebalo ikhokhela ukuthi uyatraina wena. Uthena abafazi babantu emva kwalokho uyabaphepha. Usukumente ebheke. Iyona into oyisebenzayo leyo. Usebenza lo nto nje. Awuma.
Ngoba impendulo eziqondile siyithola nini noba uthi how about sifonele yena uMashobane achaze kahle ukuthi sithini isitori sakhe. Ayikho ngisho angafonelwa yona. Awuvuma ukuthi simfonele. Ayikho ngisho angafonelwa. Uyazi uzomtshela lento engimtshela yona. Ayikho into Uyalala lokho. Into esifaneleliswa. Into kokulala iyona lezo nsidla abafazi benu. Izwa nje abafazi benu futhi akekho ngisho yedwa. Akayedwa. Awungeneke lapho. Imkhuba yakho vele into eniyenzayo. Okunye ke mfowethu noma singahlangana noma nguphi nawe. Uzungitshonze ngakhathi ngikuzo. Uyachatha yini? Shusho ngikhatha kahle. Yabona lento yakho okulala iyona lezo uthi ulonto nomaphumalo ayiphose la kuthini. Okuyalala wena. Hlala ngifonelwa ama video call uhonqa wena. Izobafonela ama video call ngikhona endlini yami. Nawe yebo ukwazi ukufona. Ngikhona endlini yami. Uhonqulele wena. Kazokwanzima. So njoba awungivumeli ukuthi ngimfonele uMashobane it's fine and uyakubeka kuyacaca ukuthi ngeke uhlukane naye. Ayikho into ezifana bahlukana. Awulibala. But uBloss uyachaza ukuthi kuzoba phakathi kwabo bowu2 benu uMashobane. Ayikho lonto nje ayikho nje. Uzokwenza njani mfowethu? Ayikho lonto. Uzokwenza njani? Wena wawubizela ukuthi uzokwenza njani ke wena? Yini ozoyenza ngalona? Yini ozoyenza ngalona? Wawubizela uzomtraina phela. Uzomkwenza kanjani naye pho? Uzokwenza njani? Wawubizela uzomtraina phela. Uzokwenza njani? Yini ozoyenza? Wazi wakufaka nje emlomeni wakho ukuthi kumele sihlukane uzokwenza njani? Usihlonisa njani? Hayi soyikhuluma naye. Nomzomiyeka ukujema? Soyikhuluma naye ngendlela. Uzomiyeka ukujema? Mhlawumbe nako ngayisolution. Uzomphuca ifoni? Mhlawumbe nako ngayisolution ngoba phela akeni akho umuntu ozofonelwa afonela ukuthi wena sikubizela ngesikhathi sokwenza enye into. Kanti ufihlile uMashobane ukuthi uze kusho enjani? Yambo. Bese ngeke sidinga ukuthi ngimtshele nginayo inamba yakhe. Oh okay. Uhlulekile ukhuluma ntombi yakhe mhlawumbe ubone ukuthi izomiyeka yena ikhethe mina. Uhlulekile ukhuluma la. That's why ngafuni ifonelwe manje. Yini engafonelwa manje uMashobane? Ngithi phela uyakhatha. Somfonela sithini wapha bakhatha. Uzokuthetha uyalala. Vele ngengane ngiyasebenza. Awubheki. Ngiyasebenza khona ngizobodla kahle ngiyasebenza. Awubheki. Umuntu esifazane akafuni imali kuphela. Uyaleliswa nangezansi. Itsheleke mina sisakufundisa ke thina. Umuntu esifazane aneliswa nje imali kuphela bhuti. Nasekamereni uyaneliswa. Lento yakho kulala nje ushaya u10 sewulele. Uyinyoni. Yisho. Uyinyoni. Yayisho. Okay, shuthi nisithembu saMashobane. Akwazi. Yeah, but awufuni ukuthi simfonele nje. Akwazi. Uzofonelelana. Nangu umuntu. Nangu umuntu. Okuyena odala inkinga ku relationship yami nangu. Obizelwe nyenza enye. Uthe uzokwenza sure ukuthi bayahlukana. For sure. Yini azoyenza siswami? Uyombuza ungibuze lento ina azoyenza uhlonisa kanjani? Iyekele mina. Nayi manje. Uzokwenza izola nje obona. Manje. Uzokwazi ukubona. Uzokwazi ukubona. Uzokwazi ukubona. Awu ngahlula umuntu ojiniswa imali yami. Ngahlula umuntu ojiniswa imali yami. Awu mfana. Awumdedele. Awuke nawo umdedele. Ima. Awusidedele kancane. Ukutshengisa lo mfana. Awungiyeke. Ima wo. Ima ngizoyilungisa lento manje. Uyibhalo wena. Ima thula khona ufuna ubona ibhara. Awukwazi. Uhlule ukubhepha ubusuzosho ukutshezofila mina. Ngiyamuza uthini lo msuni manje ngiyamuza iluna kanjani bese ayisho. Uhlule ukubhepha ubusuthethe uzohlala mina wena. Wena usihlama nje ungazilutho. Ngoba asinayo solution. Ubeka ukuthi uphi intombi yami imali ize ejimini kuphela. Ezwayo. Yazi ukwazi ngisho ukuthi baphana imali zami. Wazi kahle nokuthi ngimuphi imali. Ngoba asinayo solution ngiyacela uphume noyedwa. Kodwa fake kuphunya umshayeli. Ushayeba. Nangu lo oyisibona imali yami. Anisidedele kancane. Mdedele. Anisidedele. Awungeke ngamabomu nje awungeke ngamabomu. Awungeke ngamabomu. Fuck. Yini ezokwenziwe lo mfana omncane kanje mina? Yini ozoyenza kumina wena? Ngitshela ngidedele khona uzobona. Noma muphi angaphuma. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi sizoyigoqa la
namhlanje ayikho isolution nizibonele nani ukuthi kwenzekeni. Ubhuti ubhalile but akafuni futhi ukuthi sifone. Angazi ukuthi uvalo lwakhe lima maphi kahle kahle kodwa ke uyacacisa ukuthi akafuni simfonele Mashobane. That's 1 2 uthe uzoba neshow uzokwenza ama-means athizeni ukuthi bahlukane uMashobane benoBloss. So ke kungesikhathi singanani sizolandelela udaba labo uphathi uzoza khona nizobona kahle kahle kwagcina kwenzekeni. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyathanda kakhulu. Bye.